Siyanibingelela nonke balaleli egameni lenkosi uJesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu kuBaba wethu nasenkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye sibe nokuqonda imibhalo engcwele njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa njengamanje ukufinyelela eqinisweni elinguJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila. Bazalwane, kubo bonke abantu abalalele njengamanje emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ngenxa yezimfundiso eziningi ezigcwele emhlabeni ezifundiswa ngabantu eziphambene nemibhalo engcwele eziphikisana nemibhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu iBhayibheli ukuba nixhumane nathi nalabo abanofakazi uJesu Kristu esezembulile kuwena wakunika ubufakazi kuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekuphendukeni endleleni eyindlela neqiniso nokuphila uJesu Kristu oyizwi likaNkulunkulu ukuba nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address la sizokwazi ukuxhumana khona ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la uzokwazi khona ukusithola khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele njengakho konke esishumayela ngakho sifundisa ngakho kufakazelwa imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela kwinhlanzeko nasebungcweleni enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi bonke labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi elihlanganyela ngaso nithi niyamdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso. Nifakazelani ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi empilweni zenu ngoba wonke umuntu kumele ahlolisise imfundiso afundiswa yona ngembhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sivule ngomkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelela amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni kodwa usindise kokubi ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli kuzo zonke indawo enikubalalele kuzona. Sihamba nomfowethu umhlengi izondi ozobe sihola ngezwi lenkosi uJesu Kristu. Umoya ongcwele ekhazimuliswa kule ndawo. Nomfowethu uNkosifikile enyandeni ozobe sifundisa, ozobe sifundela njengamanje egameni lenkosi uJesu Kristu. Siyanibingelela nonke balaleli. Cheshisani nithatha amaBhayibheli sihambisane. Amen. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu, inkosi nomsindisi, inkosi yokuphila. Siloke sithula bona ubufakazi ngawe imibhalo ukuthi yinyi inkosi, yinyi inkolo, munye umbhaphathiso egameni likaJesu Kristu. Ngakho ke bazalwane, siyambonga uNkulunkulu ngokusinika leli thuba lokuthi sikwazi ukuthi sime phambi kwenu sithule ubufakazi siphinde futhi sihlole imibhalo njengokusho kwakhe ukuthi masihlole. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abangcwele abaphathisa izwi bathembeka. Siyambonga futhi uNkulunkulu ngendodana yakhe ayithumela ukuba izoba umhlatshelo wethu ukuze sisindiswe ekufeni nasesonweni uma sikholwa egameni likaJesu Kristu. Siyambonga uJesu Kristu ngabapostoli abangcwele abaphatha izwi
nobufakazi bakhe babuthula emva kokwamukela isiphiwo sikaMoya Oyingcwele njengesethembiso abahlala basilinda. Ngakho-ke bazalwane, sithi udumo lukaNkulunkulu nezibongo, thina singelutho, singazi lutho ngaphandle kwakho, kuyena osinika ukuqonda nokuhlakani. Akukho esikwenzayo esikwenza ngokuhlakanipha kwethu, kepha konke esikwenzayo sikwenza sikhazimulisa yena, siveza amandla akhe ezimpilweni zethu. Ngakho-ke bazalwane, ngizothanda ukudlulisa nje umbiko ongeke ngihlale kona kakhulu, kepha ngizochaza nje kafushane ngokuba okunye okuphelele sisazokwenza kungene ka-YouTube. Kepha mayelana nenkulumo mpikiswane yesibili esibe nayo namanye amalunga asebandleni likamoya ade bezitshela ukuthi bangenza ngcono kunabaholi babo. Singasho ngokuthi yenzekile ibe impumelelo, kepha isiphetho kufanele nasekuqaleni njengokuba kwakhona abaholi sikhuluma nabo abakwazanga ukusiphendula. Ngakho-ke bebefuna sifane nabo. Kahle vele inhloso egcineni ukuthi bafuna sifane nabo, ukuba bafuna siphikise imibhalo. Angeke ngikwazi ukuthi ngizalwe ngo-1991 ngizobona amaphutha eBhayibhelini kubapostoli. Yabona ukuthi mhlambe kwi-translation ukuthi kwa-context ishiwe neshintshiwe. Kuyinto ekhona eBhayibhelini njengoba injalo. Uma kuthiwa ngingasusi, ngingaguquli, ngiliyeke njengoba linjalo izwi, ukuba yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu, okusho ukuthi konke okubhaliwe kunjengokuba kufanele kube yikho ubufakazi esibunikiwe. Uma mina ngizobona ukuthi kunompostoli wabanephutha ngokwenza kanje, mina ekholweni lami angigcwele. Ngeke ukuthi abantu ababephuma bengena noJesu lithi iBhayibheli noma bengaqondanga ezinye izinto, kepha esebuye kufeni wabavula ukuqonda, wayesebanika umyalelo. Esebanikile umyalelo benza lokho ababekufundisiwe, kungabhalwanga ukuthi ukho abekufundisiwe, kepha ubona ngezenzo. Kepha kumuntu okhohlakele nomuntu ofuna ukukhohlakalisa imibhalo, ufuna ukuthi uyabona umuntu mevalekile ukuqonda. Mengithi mina sihlole imibhalo, sikhuluma into ebhalwe phansi uma ukhuluma, bese uthi wena ufuna ukuzenza mina, noma ufuna ukulwa nami ngale nto engikusiza ngayo, ngenzela ukuthi isigadwe imibhalo ukuze nesambulo phela soba khona, ukuba i-revelation ngeke noma isambulo ngeke siphambane sabapostoli noJesu Kristu nabaprofeti. Kepha umuntu onokuqonda okuncane nokholo oluncane uwenza ukuthi kube nzima kuyena ukuthi aqonde imibhalo. Uyazenzela ngenxa yokuthi lokho ayikona ubona ukuthi kulungile, kepha imibhalo uyephikisa. Uma ngizothi mina umpostoli uPetru waye right, umpostoli uJohane waye wrong, noma uPhilip waye wrong, usho mina iBhayibheli alisho njalo. So noma ungathi wena usho njalo, but indlela ochaza ngayo iveza ukuthi babe wrong, wena uyachaza lokho awukusho. So mokuchaza vele ufuna indlela ukuthi siqonde ukuthi kwaku wrong, kepha ngokwemibhalo akukho lokho okuchazayo wena. So lokho engikuchazayo mina ngisuke ngikufakazela ukuthi wena isambulo awusifuni nokuthi awunaso nokuthi ubambelele kwimfundiso yobumnyama. So indaba inokuthi sifundisa ngombhabhadiso, ukuthi okwani umbhabhadiso. Imibhalo iyafakaza ukuthi abantu bangena emanzini, bona bayahlangula bathi-ke amaJuda kuphela umbhabhadiso wamanzi, bese kuthi thina abantu sesibhabhadiswa ngomoya ingcwele kube kuphela. Kepha uJesu mekhuluma noNikodemu, ngifuna ungizwisise kahle ukuthi uthini. Akashongo ukuthi uma umJuda engangeni noma engazalwa kabi, uthi umuntu. So mekhuluma ngomuntu akakhulumanga ngamaJuda noma ngokuthi iluphi uhlanga. Uthini? Incwadi kaJohane isahluko sesithathu ivesi lesihlanu. Yes sir.
Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya. So uthi ke uJesu uma umuntu akashongo bona ke bathi wayekhuluma namaJuda ingakho ngoba uthi into edala ukuthi angayiqondi uNikodemu lento le uma uJesu ekhuluma ukuthi uma umuntu engazalwa kabusha ngeke awubone umbuso kaNkuluNkulu. Babuza mina ngithi mina uma usho njalo uJesu ukhuluma ngokuzalwa ngokomoya. Ukuzalwa ngokomoya bese wehlelwa umoya ingcwele ngokamoya ukuqonda imbhalo. So monga okwehlela umoya uzongibuza ukuthi nginawo umoya ngibe ngikwambulele izinto zikamoya ngimphendule ngithi mina umoya wazembula. Uma kuukuthi unawo umoya ubuzongizwa. Inkinga njengoba singazwani ngokuba khona oyedwa phakathi kwethu onomoya wenkohliso. Ukuba wena nomholi wakho. Yabona mezothi abantu beba u4 noma bebathathu bobathathu bakhuluma into engafani. Bobathathu imina manje ucorrecta bona ngeBhayibheli. Noma bethi bayachaza umlando wabo bathi iBhayibheli alifakazi mina kufuneka ngithathe iBhayibheli avule umbhalo ngiba correct. But still abafuni ukuvuma imbhalo bona. Esinye isibonelo ukuthi nje bathi uMoses abantu babevuma kuyena izono ngithi cha uMoses wayahlulela abantu makhona amaqala. Bathi kuyafana ngithi akufani. Masoqula icala uMoses ufuna akahlulela ukuthi ubani wrong ubani right akona ukuvuma izono lezo. Bona ke bathi ukuvuma izono. Yabona lento yokuzitshala ukuthi uyazi kepha ungazi kuyalimaza. Ukuba sina sesilikhulumela iBhayibheli. Sesingasakhuluma okuseBhayibhelini sesithatha ngoba wezwa into kanjalo. Uyifake lonto wena encazweni yakho ukuze kuzwakale engathi unolwazi. Yebo ungaba nawo umlando weBhayibheli but isambulo umakoya. Isambulo ukhiye. Angikhathali ukuthi ngabe sowuhola ibandla iminyaka emingakanani. Mekhuleka abaholi ngizobenzana abantu abanezikhundla esontweni. Ukuba mina ngithi ngimi kwisisekelo sokuthi uma uPetru eseqedile uJesu azangasho ukuthi umbhaphathiso wamanzi kusaba khona. Uthi mekubhaphathisa egameni uJohane usho wathi wayebhaphathisa kube ngamanzi kube ukuphenduka. But manje njengoba kungamanzi uthi uJesu yena kubhaphathiswa ngomoya nangomlilo egameni lakhe. Amanzi akashongo ukuthi angeke asabhaphathiswa ngawo. Uma uJesu abhaphathiswa konke akwenza wenzela thina ukuthi mesifuna ukulandela yena masibhaphathiswe ngokuba emva kokubhaphathiswa kwakhe ngamanzi wamukela umoya ingcwele. Umoya ingcwele kuyamamukela ngaphambi kwamanzi. Umoya ingcwele uyamamukela emva kwamanzi. Kuya ngokuthi ukuphi okufika eqala. Ngokuba uma ke umpostoli uPetru eseshumayezile endlini kaNicolas endlini kaCornelius uma eseshumayelile khona kwehla umoya oyingcwele kuqala. uPetru uthi ke ongifundele lo ncwadi yezenzo sahluko 10 verse 47 bese futhi uphinde ubambe incwadi yakhe izenzo sahluko 9 from verse 15. Incwadi yezenzo isahluko seshumi ivesi lama-47. Yes sir. Ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhaphathiswa laba abamukela umoya ongcwele njengathi manje bathi bona wayebuza ngoba phela bona njengamaJuda babebhaphathiswa ngamanzi. So ngeke abuze lo mbuzo amanzi engenasidingo. Ungazenza nje isilima. Usho ngathi awuyizwa lento. Umebuza ukhona yini ongavimba namanzi. Lonto le ikhombisa kunesizathu sokuthi lento yamanzi kufanele yenzeke. So manje wena mawuthi hayi wayekhuluma kanjena ngoba naku kuphela amaJuda wona kwakumele angene emanzini ukuze aphenduke mesalinda uJesu ngoba uJohane umbhaphathisi wathi khona ozayo mina nginibhaphathisa ngamanzi kuphela kube ukuphenduka. Uthe nginibhaphathisa ngamanzi kuphela. Uyasho umbhalo kuphela amanzi. Amen. Futhi akuphelele samele nifakwe nomoya ingcwele ngaphezulu. Bathi ke ngokuqonda kwenyama wena ubona ukuthi ngoba uthe kuphela ukuthi ke manje awusafunakala amanzi mase kuze uJesu. Kepha uJesu uza ngamanzi angithi. uJesu uza ngomoya. uJesu uza ngegazi. Kubhalwe phansi. Kepha ngeke uziqonde lento uma ungenawo umoya ingcwele. So uma ke uJesu ethi yena kuJohane umbhaphathisi kwincwadi sahluko 3 verse 16 and 17 of starting from verse 15.
incwadi yaMathewu sorry. Incwadi yaMathewu sahluko 3 kusukela ku verse 15. Incwadi kaMateyu isahluko sesithathu ivesi lama-25 Iverse le15. le-15. Yes sir. uJesu waphendula wathi kuye, Imaka awuqale ku14. verse 14, kepha uJohane wamalela wathi, yimi engiswela ukubhaphathiswa nguwe, wena uza kimi na? Yes sir. uJesu waphendula wathi kuye, vuma kalokhu, ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke. So kufanele ukugcwalisa kanje ukulunga konke. uJesu engekaza uthola umoya engcwele engazange abhaphathisiwe. Kuphawu ukuthi uma esezobhaphathiswa njengoba uJohane ethi umazi ngaphambili, lo moya engcwele uzohlela kuyena uyena. So ke njengoba umoya engcwele wehlela kuJesu ngaphanga emva kokubhaphathizwa, okusho ukuthi uJesu uma ethi ke kufanele sikwenze lokhu kulunga konke ukuze kugcwaliseke konke ukulunga. So lokhu kuyisibonelo ukuthi ke nathi ukuze kugcwaliseke ukulunga first ngene ngaphansi kwamanzi. Mina ngibona kanjalo ke ngokwesho kwemibhalo ukuba konke akwenzile uJesu nami ufanele ngikwenze. Yini ezovimba? Hayi kwamaJuda kuphela kubhalwe kuphi ukuthi ke abezizwe kufanele babhaphathiswe. Bangena baphuma bangena yezo lonto. Bese baphuma bangena bese ngime. Bese ngithi nangu nje uFiliphu. Mengithi nangu uFiliphu bese bethi ke asiqale sibheke emuva manje ukuthi uFiliphu wabhaphathisa kanjani. Asiqale lapha kwincwadi yakhe izenzo sahluko 8. Siyahlola phela imibhalo. Bese ngiphinde ngiyongena ke naku Simon nakulontuzana kuPeter kuPaul. Nginika incwadi yakhe incwadi yezenzo sahluko 8 kusukela ku verse 1. Incwadi yezenzo isahluko sesishiyagalombili ivesi lokuqala. Kepha uSawule wayevumelana nabo ngokubulawa kwakhe. Yes sir. Ngalolo suku kwavela ukuzingela okukhulu kwebandla laseJerusalema. Bahlakazeka bonke emazweni aseJudiya naseSamariya. Kwasala abapostoli bodwa. Amadoda akholayo ambela uStefane amkhalela isililo esikhulu. Kepha uSawuli walichitha ibandla, engena izindlini ngezindlu, ehudula abesilisa nabesifazane wabafaka etilongweni. Abahlakazekileyo basebehamba beshumayela izwi ivangeli. uFiliphu wehlela emzini waseSamariya wabashumayeza uKristu. Izixuku wait angithi sithini manje uFiliphu uyahamba weSamariya uyoshumayela bani? uFiliphu wehlela emzini waseSamariya wabashumayeza uKristu. Wabashumayeza uKristu. Izixuku zalalela nganhliziyo nye. Yes sir. Okwakhulunywa nguFiliphu. Yes. Zizwa zibona izibonakaliso azenzayo. Yes sir. Ngokuba kwaphuma omoya abangcolileyo kwabaningi ngokushumayela ivangeli kuphela ngegama likaJesu kuphuma imimoya abakhwelwa yiyo. Yes sir. Bememeza ngezwi elikhulu. Nabaningi abafe uhlangothi nabayizinyonga baphulukiswa. Yes sir. Kwaba khona ukuthokoza okukhulu kulowo muzi. Kepha kwakukhona indoda ethile nguSimoni igama layo, eyayikade yenza imilingo kulowo muzi. Isimangalisa isizwe saseSamariya, izishaya umuntu omkhulu. Yes sir. Kwakukhona umuntu wegangile lapho ufana nasi izangoma noma bathakathi owenza imilingo abantu sebekholela kuyena. Amen. Benamathela kuye bonke kusukela kwabancinyane kuze kwabakhulu. Yes, bethi lo ungamandla kaNkuluNkulu abizwa ngokuthi makhulu. Babenamathela kuye ngokuba ebamangalisile isikhathi eside ngemlingo yakhe. Yes sir. Kepha bathi ukuba bakholwe nguFiliphu eshumayela ivangeli ngombuso kaNkuluNkulu nangegama likaJesu Kristu. Yes. Babhaphathizwa besilisa nabesifazane. Umake manje melithi bathi bona la kusho abantu bakamoya. Sikhuluma ngabantu ebosidiskasa manje sengithahlaziya into ade beyikhuluma. Bathi abantu besilisa phela ababebhaphathiswa besifazane bengabhaphathiswa. Bathi iBhayibheli lithini la? Wabhaphathiswa. Kepha bathi ukuba bakholwe nguFiliphu eshumayela ivangeli ngombuso kaNkuluNkulu nangela kaJesu Kristu babhaphathiswa besilisa nabesifazane. Yayizo lonto le. So manje wona uzokuthi babhaphathiswa ngomoya noma belithi babhaphathiswa bezwa izwi, bavuma izwi, babhaphathiswa. Akubabhaphathiswa kanjani akubhaliwe.
Kepha ke kuyagcwaliseka ukuthi uPhilip webhabhatisa kanjani uma esebhabhatisa umthenwa. Abayizwa leyo. Bathi lokho kubhaliwe kithi mina nawu nje uyagcwalisa uPhilip ukuthi nje weshumayeza manje sekuyaveza ukuthi hayi ngaba fake emanzini. Egameni likaJesu Kristu akubhaliwe kepha kuyavela ngaphambili mawufunda uzokuchazela ikuthini incwadi. Amen. Qhubeka brother. Naye uSimon wakholwa wathi wabhabhatiswa. Amen. Lo muntu usho ukuthi wabhabhatiswa. Naye uSimoni wakholwa wathi esebhabhathiziwe wanamathela kuPhilip. Wayesenamathela kuPhilip. Wamangala ebona izibonakaliso nemisebenzi emikhulu yamandla eyenziwayo. Kwathi ukuba abapostoli baseJerusalema bezwe ukuthi iSamaria lilamkelile izwi likaNkuluNkulu bathumela kube uPetro noJohane sebehlele khona babakhulekela ukuba bamukele umoya ongcwele ngokuba wayengakahleli nakoyedwa kubo kodwa babesebhabhathiziwe egameni likaJesu Kristu kuphela. So babhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. So egameni likaJesu Kristu siyabhabhathiswa. Manje angikwazi ukuvele kuthiwe nje siyabhabhatha egameni likaJesu Kristu. Angikwazi kushiwo. Kuthiwe siyabhabhathisa egameni likaJesu Kristu kuphelile. Ngisho ngibeka izandla. Lithi iBhayibheli ke bafike babathandazela. Ngokuba wayengakehleli sebehlele khona babakhulekela bababekanga izandla ababekanga izandla sebehlele khona babakhulekela bageza izandla bathi lapha bona bezobhabhathisa umuntu bageza izandla aqala ukuthi amanzi asetshenziswa lokho ingakho umphethelo uPetro webuze ethi ke amanzi singawasebenziselani ubani ongavimba namanzi ngoba la ekhaya thina mesobhabhathisa umuntu ngithi mina kuphi lokho eBhayibhelini omunye uyamqhwaba ukuthi akathule uthi lento ayikhulumayo mhlawumbe ngayiveze eBhayibhelini ayikho ingakho ngithi mina akayiveze eBhayibhelini uthi wenza isibonelo ngithi mina ukwazi ukwenza isibonelo ngento engekho eBhayibhelini yayibona lento leyo so ngikhuluma nabo uthi angishongo mina omunye asihlangula uthi akumeni uthi khuluma naye uthi usho mina lokho ngithi mina nihleli nathi lani babili kepha nikhuluma into engafani kepha nithi nomoya uzobuza ukuthi nomoya umuntu engihamba naye ungabulela imibhalo njengoba umoya usiholela entweni eyodwa. Akazama ukuzikhulumela kwakhe nami ngizikhulumela kwami asikhulumi kanjalo. So next time angikhulumi nabo bonke same time ngifuna oyedwa bazobe behambe bomkhotha ukuthi akakhuluma thini bamfake yonke imibuzo nama scriptures abuye eze kumina ukuba ngeke ngikwazi ukukhuluma nabantu bonke abangenazi izimpendulo ngoba lo uqhamba nokwakhe umbuzo angakwazi ukuphendula afengele omunye sekumanje akusahleli kwinkulumo eyodwa sekufaka izinto ezingenamsebenzi ezingenasambulo ngoba vele abanasi isambulo. You understand? So ithi imbhalo sebehlele khona babakhulekela ukuba bamukele umoya ongcwele. Yes sir. Ngokuba wayengekehleli nakoyedwa kubo. Yes sir. Kodwa babesebhabhathiziwe egameni lenkosi uJesu. Babhabhathiswa egameni lenkosi uJesu kuphela. Ababhabhathiswanga ngegama. Amen. Mobhabhathiswa egameni yobhabhathisa kube ukuphenduka. Manje senibhabhathisela segcwalisekile ukuthi ubani ngempela onibhabhathisayo senibhabhathiswa ngegama lakhe. Yayizwa loo nto leyo futhi ngena ngaphansi kwamanzi. Glory to God ngiyangena. Glory to Jesus Christ. Ngiyangena ngaphansi kwamanzi. Amen. Lord Jesus. Kubhalwe phansi uma bese bethi ke hayi umpostoli Paul webuza umpostoli uPetro webuza ukuthi ubani ongavimba ngamanzi akashongo ngebhabhathiso uqinisile nangu Philip. Bayashumela kuyisibonelo ukuthi njobe eshumayelile babhabhathiza ukuthi wabafanga phansi kwamanzi ngoba phela nangu usaqhubeka usakwenza mase ebona umtheno mase efika kuyena usethi umtheno ke yini engavimba ukuthi ngibhabhathiswe ngoba nanka amanzi. Amen. So konke akwenzile ngaphambilini uPetro uPhilip kuyacaca ukuthi ubenza the same thing ngoba phela ushumele ushutha amanzi kumtheno egameni likaJesu Kristu ngoba beqala eshumayela ushumayela ivangeli evula umlomo wakhe eshumela ngoJesu. Amanzi nomoya ingcwele kuyahambisana ngokuba kufika ngoJesu. uJohane yebo uletha amanzi iqale athi abalindi ozobagcwalisa uJesu ufika agcwalise naye uJesu ungena emanzini. Bekuthiwa ngene emanzini ukuthi ungitshela ukuthi ayo umJuda noma ngene umJuda umthena wayengekela umJuda. Amen. Umthena wayengeyena umJuda waseTopia. Yes Lord. You understand? So lokho nje yanikuthathele inkusekela nisinike i-excuse mhlambe engcono engasethe ukuthi understand ukuthi indaba ngamele sibhabhadise ngamanzi
uba nanka amanzi mase nithi ke hayi ulontuzana ngoba nangu uyabona ukuthi uFilipu wabenza lokho wababhaphathisa egameni lika Jesu Kristu ngoba nanga kufakiwe amanzi ngale usubambelele kuloko ngithi mase ke eqhubeke sebabhaphathisile ukwaze kwehla abapostoli bazobakhulekela ukuthi behle lo moya ingcwele kubhalwe phansi lokho mase ehlangana nomthenwa uthunywe ubani ngifundela uverse 27 Mfuna uverse 27 ukuthi uthunywe ubani uyazihambela nje uhamba uyofundisa ngegama lika Jesu mfuna ukuzwa futhi umthenwa mase eqedile ukubhaphathiswa uzizwa kanjani umthenwa glory to God 8:27 Starting from verse 26 go ahead Kepha ingilosi yenkosi yakhuluma kuFilipu yathi Ukhuluma ingilosi yabani Kepha ingilosi yenkosi yakhuluma kuFilipu yathi Yes sir Suka uye ngaseningizimu endleleni ephuma eJerusalema ehlela eGaza Yes sir yona iyihlane wayesesuka wahamba bheka nansi indoda yase Itoyipa umthenwa isikhulu sika Khandake inkosikazi yase Ethiopia Yes sir ebiphezulu kwengcebo yayo yonke ebifikile eJerusalem iza kukhuleka ibisibuya ihlezi enqoleni yayo Yes sir ifunda umprofeti uIsaya umoya wathi kuFilipu kusho bani umoya wathi uFilipu namuphi umoya ngani mekufika ingelosi yenkosi fika ingelosi kaNkosi uJesu akubhaleke kanjalo siyazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi kufanele kube nesambulo ezinye izinto kufanele uzenze isilima ukuthi mengisho into ukuthi kubhalwephi kufanele kube nesambulo phela sibe moya munye understand ukuthi sikhuluma ngezinto zikaBani zikaNkuluNkulu la glory to God lezi zinto zinzima enyameni go ahead umoya wathi kuFilipu umoya wathi kuFilipu sondela unamathele kuye kuleyo nqola leyo uFilipu wayesegijimela kuye uFilipu wenza njani uFilipu wayesegijimela kuye uthunywa ubani uFilipu uthunywa umoya wathi kuFilipu sondela unamathele kuleyo nqola uFilipu wayesegijimela kuye wayeseya khona uFilipu wayizwa ifunda umprofeti uIsaya indoda iphuma eJerusalem iyakholwa le ndoda kepha iyona umJuda iyahamba manje isiphinda kwesakubo isike enqoleni siyafunda manje ifunda imibhalo kepha iqondi bese afika kuFilipu athini wathi uyakuqonda kambe lokho okufundayo na Yes sir yona yathi ngingakwazi kanjani uma kungekho ngiholayo na yamnxusa uFilipu ukuba akhwele ahlale nayo Yes sir kepha isahlukwana sombhalo ebisifunda ilesi esithi wayiswa ekuhlatshweni njengemvu njengewundlu elithule phambi komgundi walo kanjalo kawuvumelanga umlomo wakhe ekuthobeleni kwakhe ukwahlulwa kwakhe kwasuswa ngubani ongalanda ngesizukulwane sakhe na Yes sir ngokuba ukuphila kwakhe kuyasuswa emhlabeni kepha umthena wathatha wathi kuFilipu ngiyacela umprofeti ukhuluma lokho ngubani na Yes sir imake manje akaqonda umprofeti usiyabuza umprofeti ngabe umprofeti ukhuluma ngobani na asike sizwe ke manje futhi uFilipu uthunywe ukufika ingilosi yenkosi waphinda umoya ingcwele wamthuma futhi uthi hamba ubambelela lapha kuleya inqola mase fika lapho usiyathola umuntu uyafunda usethi uyakwazi nathi cha bese afunde sivezele ukuthi ukhuluma ngani umbhalo ofundayo wamprofeti uIsaya bese buza umuntu ukuthi ke umthenwa ngabe lencwadi ikhuluma ngobani ngayo umprofeti noma ngomunye umuntu na bese enze njani uFilipu uzisho yena noma omunye na Yes sir uFilipu wavula umlomo wakhe eqala kulowo mbhalo washumayela ivangeli ngoJesu Okay manje ngithe bese ngifika la mina ngithi uFilipu wavula umnyomo wakhe bese indoda leseyaxa isixakekile manje siyadina yabuza uma eseqasuka ukuthi akafuni uqhubeke nalento ngoba lento yamlimaza lento le ithinta lo moya lo ufuna ukuphikisana nalo moya lo so manje usethi ke wathini ngithi mina kubhaliwe ukuthi wathini kubhaliwe ukuthi wavula umlomo wakhe ngithi ungangibuza kanjani uma ukuthi uyalazi iBhayibheli ngithi uyalazi ukuthi ngithi ungibuza kanjani into engekho eBhayibhelini ufuna ukuthi mina ngisho into engekho eBhayibheli uma ukuthi uyalazi iBhayibheli uthi no bengifuna ukuzwa ukuthi wathini ngithi kubhala ukuthini phansi hayi usuyalwa manje suka ngithi mina kubhala ukuthini phansi uyalazi iBhayibheli ngithi mekuthiwa wavula umlomo wakhe wathini kubhaliwe nje wathini
ngoba kuthiwa wavula umlomo washumayela ivangeli ngoJesu ukuthi wathini in details akakushongo manje ufuna ukudlala ngami manje ufuna ukuthi mina ungifaka amazwi ngeze ngamkhuza ukuthi ungangifaka amazwi emlomeni mina ungayenzi lonto le ngicela ungivimbe kunokuthi ufuna ukungifaka amazwi emlomeni khona uzokhuluma into efuna uwena bese uthi ke ibhalwe lonto leyo kanti wena uzenza isibulo uyayazi imbhalo kuphela ngoba niyayiphika imbhalo ingakho nithi-ke nifuna ukuthi sambe ngale ndlela le samba ngayo egcineni le ndlela iyanxaka ngoba aniyazi le ndlela le. Amen. The reason why mengithatha ama-scriptures kanje ngwathatha side by side ngwathatha up and down ngwahlanganisa ngoba yini umoya ingcwele ongiholayo. Angizami mina ukuthi ngirobha abantu ukuhlakanipha noma ngitshela abantu into abayifunayo ngoba naku noma mhlawumbe into abayifunwa yimina ngathi ngibashumayeza mina ngitshela abantu imbhalo ebantwini abangayiqondi mavula umlomo umshumayeza ivangeli ngoJesu Kristu. Amen. Wangeke umshumayeza ivangeli ngoJohane uMbhaphatisi mase athina ngamanzi mase bathi bona wrong washumayela ivangeli ngoJesu. Amen. Manje ke bathi ke uJohane umanzi agcina ngaye nangu phela nithi umvangeli niyam isolate baqale baphakamisa uPetro bambeka lapha egcineni bathi uPetro wayesiwula kusho bona imilomo yabo yafisa bona le ntshumayelo ifike kubona ngoba amazwi awo abakakhulumile sine recording esirecordile ngoba lento le ayenziwa ngekhoneni kusho njalo umpostoli Paul uthi yonke into enziwe ekanye uJesu uthi konke likhulume ebumnyameni kufanele kuvele ekhayeni sambulu ubumnyama washumayela ivangeli ngoJesu kwase kwenzakalani mfowethu kwathi besahamba endleleni bafika emanzini umtheno wathi bheka nanka amanzi umtheno wayekhomba amanzi bekuthi amanzi agcine ngoJohane uMbhaphatisi wayipha uPhilip eshumayela ngoJesu kepha efaka abantu emanzini kwathi uyazi uthini uthi ke ngale ndlela le ngoba na uPhilip wayebhaphathisa ngegama laJesu Kristu ebhaphathisile abantu ngale manje lana umoya ingcwele uyosomthumile mesefaka umuntu emanzini futhi manje uchaza ukuthi umoya ingcwele wacasuka ngoba na wafaka umthelo emanzini uthi ngakho amhlwitha njengesiphepho wamsatha wamusa le kude engathi manje wathatha walashwa yena akaqhubeke la ukuthi aveze ukuthi uPhilip wahamba oshumela ivangeli ngaphambili akaveze ukuthi umtheno wasala esizwe kanjani esehamba akaveze lokho. Hallelujah. Nifuna ukurobha ukuhlakanipha kwaNkulunkulu ngeke bafuna ukurobha nathi uqobo lwethu basenze lobe ngibuza una umoya ingcwele wakwahlala umoya ingcwele akuyona indaba yakho le ngeke ngikwazi ukutshela wena lokho umoya ingcwele uzozambula uJesu usho njalo engani phela unanga umpostoli Paul wababuza ukuthi ke babe wasebewutholile umoya ingcwele umpostoli Paul yena umpostoli Paul wena okwesibili futhi wayebuza abafundi bakaJohane. Hallelujah. Mina ngiyena umfundi kaJohane umfundi kaJesu beke ngomfundi kaJesu ungasange ngibe nomoya ingcwele. Glory to God. Yeah! Jesus Christ. Bengeke. Hallelujah. Thank you Lord. Hallelujah. So ukuphendula kwami uma ungenakho uqonda kufanele kuzize emoyeni sihamba mekuthi una umoya ingcwele nami nginawo umoya ingcwele. Mesingena umoya ingcwele sobabili sungeke sizwane. Mekhona umoya ingcwele khona umunye ongakaze abe nawo. So imbhalo efakazayo. You understand? So ke manje ke nanguke manje uPhilip usethini manje umtheno kuyena bheka nanka amanzi kwalani ukuba ngibhaphathizwe na uPhilip wathi kuye yes sir uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa ngenhliziyo yakho yonke kungenziwa waphendula wathi umshumayela kanjani bezofuna amanzi engakuthi bekuthi uJesu akafune amanzi ufuna umoya ingcwele kuphela umshumayeze kanjani kanti siyafuna phela ukwazi. Hallelujah. Angithi siyakutshela sithi nanga lesikhathi uJesu esakhona enyameni wabhaphathiswa uJohane uJesu wenza abafundi wabhaphathisa abantu abaningi kepha kungeyena kungabafundi bakhe. Amen. Babengeke bawuthole umoya ingcwele ngoba kwakumele bona nabo uJesu usho ukuthi bakufanele ababhaphathise ekuphendukeni balinde azakhazimuliswe ngoba kufanele bakholwe uyena ukuze balinde isiphiwo sikamoya ingcwele. Bona umoya uzoyizwa lento ungena umoya uzolwa ngokwenyama. Wengeke abanike ngoba kubhaliwe futhi kwincwadi kaJohane sathi 7 ukuthi wasukuma wamemeza ngezwi elikhulu uthi bonke abamiweyo abeze kumina bazophuza esiswini sabo kuyagobhoza imifula. Lithi iBhayibheli likhuluma ngomoya ababezowamngena ngoba wenga kokhazimuliswa
So meshumayela mebhabhashisa abantu futhi naye uhambe ezinyathelweni zikaJohane kepha kusamele kugcwaliswe konke ngaye futhi. Uthi akubhalwe lokho eBhayibhelini kuyazichaza nje umuntu onomoya mongenawo umoya uzobaseleka ngoba uzofuna lento engiyishoyo njengoba injalo kanje kamoya njengoba ngithena khona uJohane weza ngomoya kaElijah bathi bona uJohane uElijah ngqoke ethi mina ngikwazi bethu Jesu bethu uJohane ke ngamazi ngaphambili akamazi ngokwenyama ngoba uJohane wakhulela ehlani uJohane mdala kunoJesu Kristu ngezinyanga ezu6 kepha ukhuluma ngaye ngokwesiprofeto ngokubumazi kamoya bathi ke bayazana babekhona ngaphambilini ngithi mina cha bavula izambulo ezifile izambulo zabo zifile angibahleli futhi ngakho ngishumayela kanje yayizwa lonto so ke mase ngenile emanzini ke umthayini wakulithini incwadi waphendula wathi ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. Yes sir. Wayala ukuba inqola ime. Behlela emanzini bobabili. Manje kwenza kanjani ashumele ngoJesu kepha ayongena emanzini mekuthi bengashumayele ngoJohane umbhaphatisi? Behlela emanzini bobabili. Yes sir. uPhilip nomthelo. Wambhaphathisa. Ahambe kangizadla wamfaka emanzini. Amen. Nani nifanele ungena emanzini lapho kamoya. Ibandla lakamoya lekuthiwa iChurch of the Holy Ghost. Nongena abaholi benu nifanele ungena emanzini uma ngingaphenduke nenze lokhu nina niyazilahla nina. Niphikisana nembhalo. Amen. Ayikho lento yenu. Yazi indaba Nkosi uthi uba ngimfice esemoyeni ukuthi namhlanje akekho emoyeni bese ekhuluma izinto ezijabulisa yena akhiyuseke emoyeni kepha manje bese ekhuluma izinto ezibuza yena athi akekho emoyeni athi kusasa uzobe semoyeni ngoba uzobe sephambi kwaNkulunkulu athi uNkulunkulu kuyesihle siphambi kwakhe ngasonke isikhathi ayikho into efihlakele mesingene sikhuleka siyambiza ngithi akasho ukuthi uma nihlangene nibabili nibathathe egameni lami nami ngiyekuba khona kanti nifuna ukuba somoyeni njani Amen. Hallelujah. phela mina ngiyalalela mina Hallelujah. awathi umuntu ongofuni ngikhulume mina ngiyakulalela bese ngikuvimbe enkulumeni yakho ngoba ngifuna ukubuza umbuzo ngenkulumo yakho mase ukhuleka ukuyibuza uzobe sothi wena mina ngiyacasuka mina ngisenyameni mina ngi-emotional bese mina ngiyahleka ngithi yazi ugijima ngaphambili ungangikhulumeli mina phendula umbuzo wami ukuze ungehlise phela uphendule nongaphendule ngizoqhubeka ngibe kumoya angidiniwe Hallelujah. uJesu ecasulwa yini ngani why was he vexed in spirit angithi abantu bengakholwa Amen. angidiniwe wena mina ngidinwe inkani usathana kubambe ngayo Amen. bese thini bese ngene emanzini Behlela emanzini bobabili uPhilip nomthelo Yes, sir. wambhaphathiza. aha Kwathi sebekhuphukile emanzini Yes, sir. umoya wenkosi wamhlwitha uPhilip. yes sir Umtheno akabanga isambona. so manje bathi ke lana umoya njoba wamhlwitha kusho wayediniwe uNkulunkulu ngoba naka wambhabhathisa emanzini uwena ngisho njalo usho wena wengeke ngaphambilini abhabhathisa abantu egameni lika Jesu emva kwalokho mase ezokwenza la sengasavela ukuthi wenze egameni lika Jesu efaka umuntu emanzini ngoba lakho akuvelanga ngasemuva ukuthi wayekwenza emanzini la ngoba useyavela ukuthi wenze emanzini sekuyacasula lokho sekuthi ngoba naku evukile emanzini umoya wasuyamhlwitha ukuthi uNkulunkulu udiniwe kusho wena akusho iBhayibheli Amen. uwena osebumnyameni Yes, Lord. you understand Hallelujah. makuthi ubothi wrong iBhayibheli unenkinga ngoba kusho ukuthi wena niyayiphatha lencwadi kepha ke akukho kukhanya Amen. yayizwa lonto akukho kukhanya Amen. ibandla lonke lifile Amen. nabalandeli ngisho abaholi siqale ngabaholi seza kumalunga unganginika kanjani ilunga ngisahlula umholi ehluleka ukungiphendula Amen. nginika kanjani ilunga ngisho ngacupha isisoko esingakanani la kumina ngeke kusebenze Yes, Lord. ngeke uzuqambela iBhayibheli amanga wena ulunge wena no Hallelujah. ithi iBhayibheli ke ungazifakeli emazwini eNkulunkulu ngokuba lihlambulukile limsulwa Amen. ngoba uma wenza njalo uNkulunkulu uyakusola utholakala ungumqambi manga go ahead brother Kwathi sebekhuphukile emanzini umoya wenkosi wamhlwitha uPhilip. yes sir Umtheno akabe esambona. umthena azange sambona Kodwa wahamba ngendlela yakhe ethokoza. umthena usegcwalisiwe kuphela manje ngoJesu Amen. Amen. go ahead Kepha uPhilip wafunywanwa eAzothu wahamba ishumayela ivangeli. so manje bekuthi umhlithini uNkulunkulu angamyekisa ukushumayela athi awuzwa wena indaba ungezona ngithi phaphathisa umuntu ngithi fundisa umuntu wena umfake emanzini angishongo ukuthi abantu bangangena emanzini angasho ngani pho moya ingcwele asimuzwa ngane esho njalo
Wathi kusho nina ngemizwa yenu nangesambulo senu sakaSathane semnyama. Hallelujah. Ngoba akekho umuntu ozohamba ngale incwadi le aphikisa into ezenziwa abapostoli. Amen. Bathi bona bahamba ngomyalelo kaJesu. Futhi abapostoli uthi mechaza ke ngale ndlela yakhe ezokwenza ukuthi mina ngisabe phela ukuze ngivume ukuthi ngingene emanzini. Uthi uJesu washo wathi ke akubona bonke abantu abaza kumina abathi inkosi inkosi abayongena embusweni wami ukuba umuntu uma enza imiyalelo yami nezwi lami uyena umuntu lowo oyoza kumina. So ngaleyo ndlela uma ukuthi ke uJesu wathi abantu babhabhadiswe egameni likayise nendodana kaMoya Ingcwele, abapostoli babhabhadise egameni likaJesu Kristu, abahambanga umyalelo kaNkulunkulu. Bathi iBhayibheli lithi uJesu wabavula ukuqonda. Sebeyazi ukuthi ubani igama likayise nendodana kaMoya Ingcwele. Amen. Mina ngibuza umbuzo owodwa Nkosi, akekho ngiphendulayo. Kubona ubani owabhabhatiswa egameni likayise nendodana noMoya Ingcwele eBhayibhelini? Akekho ngiphendulayo. Kepha bafuna ukuchaza ezinye izinto engazange ngizibuze. Asambi kanjalo. Yes, Lord. Ngithi ngifuna oyedwa. Mewuthi ke nithi umpostoli Paul umpostoli olingana noPetro. Bakhuluma into eyodwa Amen. egameni likaJesu Kristu, omunye egameni lenkosi uJesu. Yes, Lord. So ngifuna mina lokho elikushoyo nina ngoba nithi wena wedwa uthi wena wedwa uthi egameni likayise indodana ngoba kwasho uJesu. Ngikhombisa phela kunabantu abenoJesu eBhayibhelini ngoba sifundisa ngeBhayibheli. Amen. Amen. Uthi ngoba abantu abafuni ukwenza umyalelo kaJesu kunabapostoli abawenza umyalelo kaJesu ngoba babhabhadise egameni likaJesu Kristu. Alisho ligama ukuthi konke esikwenzayo masikwenze egameni likaJesu Kristu. Yes, Lord. Amen. Amen. So angazi mina ngiyabuka nje ukuthi inkosi yami abantu babuka ukuthi mhlambe thina sabafana abaxakekile mhlambe siyafika ekukholweni asazilutho. Lalela ngingamusha ngokwenyama kepha ngokomoya okaNkulunkulu abona wami. Yes, Lord Jesus. Umehluko yilowo. Mhlawumbe ungangibona ngathi ngimushwa emgcweleni, ngimushwa ngokwenyama ngoba ngisanda kufika emgcweleni ngineminyaka ewu3. Kepha ukuhlakanipha akukona kwami. Futhi uNkulunkulu uthatha kona lokho kudelelekile ukuze akusebenzise. So walanda uSaul, waphindwa walanda uDavide, abantu ababedelelekile. So mina ngubani ukuthi ngizozitshela ukuthi hayi ngingcono ngoba ngisho uJesu nawe edelelekile. Amen. Akuyena indodana yecarpenter lo. Amen. Lo siyamazi phela uyise nabafowabo. Uyithatha le nto ayishoyo. Same thing abayenza kumina. So umthana ohambe ejabulile wamthatha uNkulunkulu wamthatha uMoya Ingcwele uLotuzana uPhilip wahamba uqhubeka ushumayela uAzotus. So manje ke umthana naye uzihambela ujabulile uthokozile ngoba usengena emanzini. Hallelujah. Ukuthi ke ngegama likabani uzozibonela nawe ukwakushunyelwa ngobani. Hallelujah. Isitholele nawe ukwakushunyelwa ngobani. Amen. Hallelujah. You understand? Amen. Now ke sesibona ngapha ke futhi nangu umpostoli Paul kwencwadi yezenzo sahluko 9. Amen. From verse umbhabhadisi uthi uJesu ngiqinisile uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya uJesu wonayo wangena emanzini wathola umoya. Yes, Lord. Akubhaliwe ukuthi okwamaJuda kuphela kwagcina ngoJesu umbhabhadisi wamanzi. Ngeke kube khona eBhayibhelini nango phela esewenza ke uPhilip ngoba phela wena yedwa nithi niyambona yawenza. And futhi ke ukhuluma ngawo uPetro futhi kusho ukuthi ke into ekumele yenzeke leko kusho mina Yes, Lord. ukuba kuyenzeke egcineni. Go ahead brother. Amen. Izenzo isahluko seshiyagalolunye ivesi lokuqala No, start from verse 15 brother. ivesi le15. Yes sir. Inkosi yayisithi kuye, hamba ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabazizwe Yes sir. namakhosi nabantwana bakwaIsrayeli, ngokuba mina ngizambonisa konke amele ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami. Yes sir. Khona wahamba uAnaniya wangena endlini wabeka izandla phezu kwakhe wathi, Okay. Manje ngoba manje angifuni abantu badideke kancane nje ngifuna baqonde. Moqala from verse 8. Yeah, ngifuna abantu baqonde noma ngiqale from verse 4. Ngifuna nje abantu baqonde. Kodwa ngifuna ukuthi ngicacise vele ithi ba. wawa from verse 3. Yes sir. Kepha ekuhambeni kwakhe esesondela eDamaseko kwambaneka masinyane Kwabaneka masinyane nxa zonke. ukukhanya okuvela ezulwini. Yes sir. Wawa phansi emhlabathini. wezwa izwi lithi kuye, Wase ezwa izwi.
Saul Saul ungizingelelelani ungezingelelani na kulukhuni kuwe ukukhahlela kuwe ezinkandeni ukukhahlela ezinkandeni wayesethi ungubani Nkosi wayesetheni uJesu yathi mina nginguJesu omzingelayo yes sir kodwa vuka ungene emzini vuka ungene emzini uzakutshelwa lokhu omele ukukwenza okumele ukwenze kepha amadoda ayehamba naye ayemi enganakukhuluma ayeme ngenakhuluma ngokuba ezwa izwi kodwa engamboni umuntu yes sir uSaul wayesevuka phansi wayesevuka phansi enjani mevuka phansi kepha esevulile amehlo akhe kabonanga lutho futhi lamanje usevalekile amehlo awasabona amehlo avalekile amehlo akhe angikhulumi ngokwamehlo amoya ngikhuluma ngamehlo akhe lethi ke wathi mesevuka esukuma ethi wavula amehlo asevalekile kabonanga lutho kuba khona efuna ukuyivala bangathi mhlambe bangathi bangavala ngayo lento engifuna ukuyisho go ahead base bambamba ngesandla so manje umuntu umbamba ngesandla kusho lo muntu useyipomputhe angithi go ahead brother bamyisa eDamaseko yes sir izinsuku zabantathu engaboni engadli engaphuzi yes sir kwakukhona eDamaseko umfundi othile igama lakhe linguAnaniya yes inkosi yathi kuye ngombono Ananiya yena wathi ngikhona Nkosi yes inkosi yayisithi kuye suka uye esitaladini esithiwa siqondile ufune endlini kaJuda umuntu ogama lakhe linguSawuli waseThasu ngokuba bheka uyakhuleka ubonile indoda egama layo linguAnaniya ingena ibeka izandla phezulu kwakhe ukuba abone so exileni kwakho ukudla engahle ngaphuza uNkulunkulu ufuna umambulela amen mambulela nomuntu ozoza uNkulunkulu akuvelanga ngalo ukuthi uApostle Paul ubona kepha kuthiwa usebonile amen okusho ukuthi into vele iphathe process exileni kwakho ukudla ulindele usayilindele uyayizwa lonto go ahead brother kepha uAnaniya waphendula wathi Nkosi ngizwile ngabaningi ngaleyo ndoda konke okube kwenzile kwabangcwele bakho eJerusalem nalapha unamandla avela kubapriest abakhulu amandla akhe aqhamuka kuNkulunkulu nalapha abafarisi vele abaningi ababhabhatiswanga Yes, Lord. naye omunye wabo ongazange azabhabhatiswa amen amen ngoba wayengaphansi kwabafarisi abanenkani amen go ahead nalapha unamandla avela kubapriest abakhulu okubopha bonke abakhuleka egameni lakho yes sir inkosi yayisithi kuye hamba ngokuba lo uyisitsha sami esikhethiweyo sokuphatha igama lami phambi kwabezizwe namakhosi nabantwana bakwaIsrayeli ngokuba mina ngiza kumbonisa konke amele ukuhlushwa ngakho ngenxa yegama lami khona wahamba uAnaniya wangena endlini wabeka izandla phezulu kwakhe wathi manje ke usefika kuyena usebeka izandla phezulu kwakhe Yes, Lord. loqala afika yenza nje ubeka izandla phezulu kwakhe amen mesathini Sawuli umzalwane inkosi uJesu eyabonakala kuwe endleleni oze ngayo yes sir ingithumile ukuba ubuye ubone okay ugcwaliswe ngomoya ongcwele okay kwawa masinyane emehlweni akhe kwangathi inkwethu okay manje umbeka izandla wakhuluma lamazwi akhulumayo kwase kuwa into emehlweni akhe engathi inkwethu wabona wayesevuleka amehlo ngisho ayibona ngishoyo Amen. ubengaboni hayi lokamoya bengaboni ngoba walethwa nje ngezandla go ahead wasukuma wayesesukuma wabhabhathiza Hallelujah. amen ithini wabhabhathiza ufika umbeka izandla Yes, Lord. kwawa masinyane emehlweni akhe kwangathi inkwethu esembeka izandla amen emva kwaloko besithini iBhayibheli wabona waseyabona wavuleka amehlo wasukuma yes sir wabhabhathiza esedlile wathola ngifuna amandla ukuzwa phela mekuthiwa babhadiswa kusho ukuthi wabhabhadiswa ngomoya umbhabhadiso munye glory to God lento le yenza abantu bacasuke Yes, Lord. umbhabhadiso munye Yes, Lord. methi umbhabhadiso munye uJesu ugcwalisile umbhabhadiso kaJohane Amen. amanzi nomoya amen egameni lika Jesu Kristu amen egameni lenkosi uJesu angeke ngize kushintshe lokho Hallelujah. kubhalwe phansi Lord. wabhabhatiswa umpostoli nangu amen wabhabhathiza menzothi ke umJuda naye amanzi kumele angene kubona umJuda okwakho lokho akubhaliwe phansi kepha wabhabhathiswa ukuthi awukubona ukuthi kuphi okwakho lokho ngeke uzungithethe ngomoya kuphela amen akusho ukuthi ngegama lika Jesu amen thiwa nje wabhabhathiswa Amen. sebeyazi ababhabhathisayo benzani Amen. Amen. ongafuni ukwazi lo golozayo Yes, Lord. Hallelujah. glory to God bayagoloza amen amen yabona umuntu bese ehleka usulu ehleka edelela ufuna ukukuvala into oyishoyo ngoba la ufuna ukuthi yabona uSathane ave namaqhinga uSathane yabona umuntu ehleka ngazi ukuthi usubhedile kepha musuthi linda phela ungajahi Amen.
umfakele isambulo ufaka umlaza lahleke ethi unomoya ngihamba ngeBhayibheli Amen. agage glory to God no Amen. no Amen. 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 Ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono yes sir olungileyo ngenxa yabalungile amen ukuba asiyise kuNkulunkulu ebulawa enyameni kepha ephiliswa emoyeni ephilisa kamoya ehamba ngawo ukushumayeza omoya abasekuboshweni Yes, sir. abakade bengalaleli yes sir lapho ukubekezela kukaNkulunkulu kubalindile izinsukwini zikaNoah umkhumbi usakhiwe yes sir abasindiswa ngawo abayingcosana okungukuthi abasishiyaga lombili ngawo abantu amanzi phela abasindiswa ngamanzi amen yeah enisindiswa ngawo manje nani ngomfanekiso okungukuthi yeah ngombhabhathiso yeah glory to Jesus Christ yeah glory to God yeah amen hallelujah hallelujah Jesus Incwadi Christ yokuqala kaPeter isahluko sesithathu hallelujah Jesus Christ ivesi lamashumi amabili hallelujah hallelujah amen glory to God amen Jesus glory to God Jesus Christ amen amen sindiswa ngani ngawo abayingcosana okungukuthi abayisishiyaga lombili ngawo amanzi enisindiswa ngawo manje glory to God ngokomfanekiso hallelujah okungukuthi ngombhabhathiso amanzi ade sindisa abantu abantwana bakaIsrael banqomle emanzini abalandele emva kwabo basala ngoba bengakhethiwe amen glory to God abezwa amen kungesikho ukusila yenyama kepha ukucela kuNkulunkulu nembeza omuhle ngokuvuka kukaJesu Kristu okhona ngakwesokunene so sikaNkulunkulu message thina abantu bahlanjululwa sikhuluma ukuthi ugeza ngokwenyama uvuma uphawu uNkulunkulu alenzile kumese uvuma isono sakho na indlela amen glory to God abantu aba understand bathi bona izono yamanzi awagezi isono no glory to God uyakhona nje masukholwa ingakho uvuma ungena emanzini egameni lalowo ogezayo enisindisa ngawo manje nani ngomfanekiso okungukuthi ngombhabhathiso kungesikho aba usashila ukuthi amanzi noma useyikhazile ukuthi amanzi useyafaka umbhabhathiso amen yaza ngazi yini abantu baphika inkani intweni esobala amen phambi kwamehlakho amen kungesikho ukususa insila yenyama akuyona ukugeza inyama kepha ukucela kuNkulunkulu nembezo omuhle ngokuvuka kukaJesu do you Kristu understand amen ibhalwe phansi Yes, Lord. amen angazi ungayifuna ngalapha yabona nje basithi simile uma ungabhabhathiswa ngisho isibonakaliso engaba naso ngaze ngasitshela nje groupeni uthi umbhalo uma ungabhabhathisiwe Yes, Lord. kwakuwa mic yashisayo uduma izulu kubaleka ngibheka ispeaker lesingakhona kukhuluma uNkulunkulu Hallelujah. uthi uma ningafuni ukuphenduka ezonweni zenu nizosha uthi akakho ozocasha kuwa manje phezulu ashisayo ngabaleka ngena ngaphansi kwetrack ngani selisho la yitsho ngishisa ngaphuma ngabaleka ngifunde ukucasha ngekela uthi ngeke bonke abantu abangabhabhathisiwe ngeke baze beze kumina amen Yes, Lord. kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi singena ngawo umbhabhathiso amen so lokho kuuphawu ngisayitshela akugezwe inyama yakho uphawu lokuvuma ukuthi wena uyavuma ukuthi ugezwe inembeza wakho ufuna ukugezwe njengoba noJesu wakwenza ngithi kuyisibonelo amen Hallelujah. amen I thank God ngeqiniso lakhe bi Amen. ngoba vele usathana ufuna ukusifaka kwesaba nokuthi singabaze nokuthi engathi asinasi isambulo esekaNkulunkulu akusona esaba imbhali yazifakazela asizama ukwenza lento ukuze thina sithi sifuna ukuthi abantu bakholwe yithina no angishumayeli mina ngithatha ngikufake phansi eBhayibhelini amen mothi wena ngishumayela uJohane uMbhaphatisi ngoba ngithi abantu abangena emanzini ngimshumayela egameni lika Jesu Kristu uJohane uMbhaphatisi lo wamanzi wasenimqambile seniyahlukanisa amen thina ulithi iBhayibheli yinye inkosi Amen. lunye ukholo munye umbhabhatiso Yes, Lord. amen Hallelujah. egameni lika Jesu Kristu Amen.
Nikhuthalele ukugcina ubunye bukamoya ngesipho sokuthula. Yes sir. Munye umzimba. Munye umzimba. Munye umoya. Munye umoya. Njengalokhu nabizelwa ethembeni linye lokubizwa kwenu. Sibizelwe ethembeni esibizwele kulo. Yinye inkosi. Yinye inkosi. Yinye inkolo. Yinye inkolo. Munye umbhaphathizo. Bathi yabona isu4 indlela zokubhaphathisa ezike eBhayibhelini. Ithi mina lesiyaziyo ke kaJesu Kristu yamanzi nomoya. Yes, Lord. Munye umbhaphathizo. Kuyahambisana. Unginikele incwadi le ya Johane incwadi yokuqala kaJohane sahluko 5 from verse 7 ukuthi uJesu wenza kanjani. Bese siyabhala. Incwadi yokuqala kaJohane sahluko 5 from verse 7. Amen. Amen. Incwadi yokuqala Johane isahluko sesihlanu incwadi ivesi lesikhombisa. Yes sir. Starting from verse 6 is fine. Nguye lo oweza ngamanzi nangegazi. Weza ngamanzi nangegazi. uJesu Kristu. uJesu Kristu. Kungengamanzi Akuwona odwa amanzi kuphela. kodwa ngamanzi nangegazi. Amanzi negazi. Nomoya ungofakazi. Nomoya uyafakaza. Ngokuba umoya uyiqiniso. Ngokuba umoya weqiniso. Ngokuba bathathu abafakazayo. Bathathu abafakazayo. Umoya. Akudona iTrinity lela kuzona iziqu. No. Uqonda ukuthi nje kuthathu okufakazelana nayo kahle hle. Amen. Umoya. Umoya. Namanzi. Amanzi. Negazi. Umoya. Umoya. Amanzi. Amanzi Negazi. negazi. Labo abathathu bavumelana entweni inye. Okay, bebevumelana into eyodwa kusho ukuthi amanzi nomoya igazi phela wena nje. Wena unegazi. Angeke kuphume igazi eceleni. Wena unegazi. Ngoba unegazi nje wena futhi ufanele ungene emanzini. Bese ungena emanzini kufanele kwamukela umoya futhi. Amen. Bengafuna ukuyamukela leyo ngeke ngikwazi ukukusiza futhi awuyela umthwalo wami yokuba ufuna ukukhulekela umoya ingcwele ukuthi uzambule. Amen. Bajahile ukubeka abantu izandla. Incwadi yokuqala Johane Bright sahluko 6 sahluko 5. Yezo lonto leyo. So mase emva kwalokho ithini kwana lapho kwesikisi. Verse 6. Yes, This sir. is he that came by water and blood. Weza ngamanzi negazi. Even Jesus Christ. uJesu Kristu. Not by water only, Akazanga ngamanzi kuphela. but by water and blood. Weza ngamanzi negazi. And it is the Spirit that beareth witness. Kungumoya lo ofakazayo. Because the Spirit is true. Ngoba umoya weqiniso. For there are three that bear record in heaven. Kuphi? In heaven. So nakho kuthathu ofakazelana ezulwini lokho akuyisho lokho akithi. Yilento esishoyo ke sithi selokho sibhekisisa. Lokho ukuthi kufakazelana kuphi? In heaven. Kuyini? The Father. Akubhaliwe ke lokho la ngikuthiwa lana ke ini bhala ukuthini lana ofakazelanayo kuyini? Ngokuba bathatha abafakazayo. Akubhalanga ukuthi ezulwini ukuthatha ngitsho izolonto. Amen. Ngakho bethi bane Trinity iziqe ezintathu. Amen. Besitheli futhi The Father. ithi la kuwena. Umoya. Okay. And the Word. Lana Namanzi. lapho And the Holy Ghost. lana Negazi. angijabona And ukuthi these three are one. yabona ke lana ukuthi badlala ngathi. And there are, verse 8. Yeah. And there are three that bear witness in earth. In earth, The in Spirit. heaven it's the Father, the Word, and the Holy Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Here on earth, Amen. it's what? The Spirit Umoya, and the water and amanzi. the blood. And Okay. these three agree in one. So bonke kuyasebenza la kuhle. Ezulwini umoya kuphela. Hallelujah. Emhlabeni Amen. amanzi. Emhlabeni amanzi. Umoya ovela ezulwini. Yes, Lord. Kanye nawe olofuna ukuhlanjululwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Glory to God. I thank God yabona ke le yabona mekuthiwa bekhona isibalo esinzima equation yakhona ithi abantu bonke bafike basishaye bakhipha i-answer wrong basishaye uNkulunkulu useyisolvile imystery yakhe siqedile le ngayesiphinde sigile nayo Amen. because umosha isikhathi sakho udile nabantu abangezwe Amen. le Bible esingisa abafundi wona mesithi siveza lokho ngoba phela iBible bathi bane King James version esiZulu mesithi ayibheka akuyona King James version efana namanye ama version. Amen. Abantu babadukisa abantu abangazi sebefuna iBhayibheli elikhulu manje bathi bafuna lona bese hey 2700 bathi ha Hallelujah. liyabiza ngithi mina Hallelujah. nithola kanjani siyazenzela hawo abantu ababili Hallelujah. hayi samele sihlangane sikhulume
siphinde sponsane noma sizofika kunina noma nizofika kuthina. Yabo manje mina ngisathanda ukuthi sibe naloko obudlelwane because asikwazi ukuthi singaphuze komshina yodwa bese siboshelwe ejokeni elinye labangakholwayo. Ngeke. Ngeke. Usinginika incwadi ezanzo 2:38 bengithi ngiyadlula lapha athi umoya ingcwele uthi angihlala. Ungidlalisile ngoba usambulile izinto ebengeke zambulwe manje. Ngoba ngithulile nale ndaba. So okunye okulandelayo ke nokuthi nizwe ke esikhulume ngakho so lokho esiposta ngoba inkulumo ibe u5 hours. Lokho u5 hours bese ngifuna ukuyivala before kuphela ihour leli lesihlanu. Kepha bekuloko befuna ukuchaza, yabona befuna ukuchaza mekhonto emhluphayo umtshela ukuthi le nto le angizwa futhi angifuni manje ukuthi iqhubeke. Uloko efuna indlela yokuthi kupho ngakuzwe. Konke angikuzwa nje. Hallelujah. Angizwa lutho. Uthi ngokuba uvala amadlebe yonke enhluphayo umoya ingcwele senimvalile mina ngazi ngivala umoya ingcwele. Inkulumo yethu ayinasi isiphetho ngivala le nkulumo ukuthi ayiphethe. Amen. Zwala kabuhlungu enyameni waphela ke. Ngeke sithi sifuna ukulalela into engekho. Sinike incwadi ezenzo 2:28 kuthina ke ngeke sitshela abantu sithi hayi wena fanele ubhabhadiswe emanzini. Uma ukuthi wena uyayikhansela siyayikhansela thina sikufaka konke thina asibandlululi Jesu. Amen. Wena uyabandlulula wena. Ngoba namaJuda ayebandlulula. uNkulunkulu wayunobandlululo. Kusho wena mina ngishongo kanjalo. Amen. Mase uyichaza kwizwakala kamnandi kwena. Ingakho nithi thina sabantu abaphisholo sasiqaleksiwe. Kusho wena. Amen. Usho iBhayibheli lisho njalo. Aliveza omnyama nomhlophe liveza izizwe zonke. Thina incwadi ezenzo 2:38. uPetru wayesethi phendukani Manje ke uPetru wayenoJesu uthi ke phendukani. ilowo nalowo abhabhathizwe Bese kuba ilowo nalowo bhabhathiswe. egameni lika Jesu Egameni Kristu. not ngegama kusho ukuthi bhabhathiswa ngegama. Egameni. Egameni lika Jesu Kristu. Understand? So manje uJesu Kristu ubhabhathisa ngomoya wangena ngaphansi kwamanzi. Nawe kufanele ungena ngaphansi kwamanzi ube sewuthola umoya. Mawuthola utholile umoya wakwehlela usalokuthi ungene ngaphansi kwamanzi. Lokhu nembeza wakho ufanele kuvume Amen. izono. Kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Uzeke uthethelelwa izono. Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya ongcwele. Bese wamkeliswa isiphiwo sikamoya ingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nabantwana benu. Ukuba lesithembiso ngesene sabantwana benu. Esabo bonke Sabo abakude. bonke abakude. Bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyokubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi. Zizindisani lesizukulwane esiphambeneyo. Ngakho Phumani emabandleni amanga. Amen. Phumani lapho khona ngashumayela uJesu njengokusho kwembhalo. Amen. Lapho khona befuna ukuphambanisa iBhayibheli. Siyantshela sithi phumani. Siphila kwisikhathi zokugcina. Bokuya ngami ngabe ngeka konke ngiyohlala emgedeni. Ngoba manje izikunzima ngempela manje. Usathana uthi uJesu ke uma ngenzeka aze akhohlise ngisho nalabo abakhethiweyo. Ungabalwa nalabo bese bekhethiweyo bese bekhohliswa. Ungabalwa nabo. Uma ufuna ukubhabhatiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelwa izalo zakho uzosithinta kule mniningwane sofika kwaye sikufeke ngaphansi kwamanzi. Uma usisidalwe esisha. Ukuze ke ugcwaliseke konke ukulunga kwaJesu. Ngoba kuthiwa wonke amandla kuyena. Asibhabhathise egameni likaYise noDala kaMoya Ngcwele sibhabhathise egameni likaJesu Kristu ngoba kona methiwa kuphelela isimo kuyena kusho ukuthi uyena ophethe konke. Angikwazi ukuhlukanisa ngoba nangu ngithi mina ngilandela umyalo kaKristu wathi mawuthi ulandela umyalo kaKristu usho ukuthi wena unasambulo ukuthi abapostoli babe noJesu bona benzani. Kumele ithi iBhayibheli wahlala nabo wayesebavula ukuqonda ngembhalo nangabaprofeti nangaye ukuthi ke ukuphila kwakhe nokufa kwakhe nokuvuka kwakhe. Wena awazi lutho. Angikhathazi ukugolaza uthini. Uma uthi unembuzo mayelana neBhayibheli usithinta ngenumber le oyibonayo ku screen noma ku email address. Yapha kakhulukazi labafuna ukubhabhadiswa kumele basithinde. Ungamoshi isikhathi sakho ukutshela mina udlala abantu. Ungamoshi isikhathi sakho udlala uSathane. Melo ukubhabhadiswa. Amen. Melo ukuphenduka. Melo ukwamukela umoya ingcwele egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga, right? Usifake umkhuleko. Baba wethu osezulwini, malingcoliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Siyabonga Nkosi uJesu kuba izwi lakho lingumlilo ovuthayo, izwi lakho Nkosi liyinkemba ecije enhlangothi zombili lihlaba lihlukanise wonke amalunga nomkantsha lahlulela imidlinzo nemicabango. Siyabonga ukuthi izwi lakho Nkosi uJesu Kristu liyisibani kubo bonke Nkosi abahlezi endaweni zobumnyama. Siyacela uNkulunkulu onamandla ukuthi singabi nakho ukuthokoza sizikhohlisa kanti singabantwana bokuhlubuka abalahlekile emhlabeni.
Kepha siyacela moya engcwele ukuba siyizimvu zakho, izwi lakho Nkosi lihlabe lihlukanise imphefumulo yethu Nkosi, size sithathe isinqumo sokufuna ukungena emanzini. Izwi lakho sesilizwile ngokuba liphilile Nkosi, linamandla, singabi ngontamo olukhuni. Siyacela Nkosi uJesu Kristu ukuba intando yakho mayenziwe empilweni zethu, singanikelwa Nkosi ekufeni njengabantwana bokulahlwa. Kepha izwi lakho Nkosi njengoba silizwa ngamadlebe ethu, likhanyise wena uNkulunkulu onamandla ozile Nkosi, ukuba kulo naloyo kwamukelayo abe ngumntwana kaNkulunkulu, hayi ngokwentando yenyama kodwa ngentando yakho uNkulunkulu onamandla, wena ohlezi esihlalweni sobukhosi. Ngokuba umusa neqiniso kuze ngawe Nkosi uJesu Kristu, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakho ezelwe eyodwa vo, ukuba yilo naloyo okholwa nguye Nkosi angabhubhi kepha eze ekuphileni. Siyabonga uNkulunkulu onamandla ngoKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Siyabonga ngomusa ongaka ukuba uvulile amehlo ethu Nkosi kulomhlaba ongcolile kangaka esiphila kuwo. Siyabonga Nkosi uJesu Kristu ukuba izwi lakho liletha iqiniso, akekho umuntu ongamelana nawo. Lingumlilo ohangulayo ushisa yonke imisedaro yobumnyama, liqashula wonke amafindo esitha uSathane ezama ukuphuthekisa abantu emhlabeni. Sithi mayenziwe intando yakho. Siyabonga uNkulunkulu onamandla egameni leNkosi uJesu Kristu manje naphakade. Amen.